Sanibonani bo, ninjani out there. Sanibona. Amahle ngiyabonga igift John. Ngiyaphila amadoda njani. Tutsuko Dwadra ngiyabonga. Sibona ngilosi, I can't wait for words. Sanibona. Ngiyabonga bathi ngibahle, sanibona nabangelayo. Kisakoseka hayi. Sanibonani. Greetings, sanibonani. Jumping from my directions while Instagram. Durban CBD, Russell Street. Yeah, opposite Lobis. The name of the salon is Beauty Hair Salon. Umuntu oyakuyena amashasha. Hi, Mangwane. Sanibona. Dumelang. Ngiyabonga lady. Izokhusa nje ngesonto kuseni. Ngiyabonga gift embongi nocobo. Thank you. Kaba double tap screen ngiyabonga kakhulu. Sanibona abangenayo, ngiyabonga bathi umuhle. Thank you. Hello. Guys, namhlanje I'm not okay, but ngithe ngoba ngizobuya ngize la. Kumele ngenze leqiniso ngomboy, but then Ipoza is not okay. Says I must send his message. Yeah, but man go born in a message ngiyaphendula. Azomuhle sami ngiyabonga Thando. Unandombo ngiyagoba bangani bami. Sawubona njani? Ngiyaphila ngomhlungu. You look tired. I'm not tired. Ngiyafokofa nje. Sawubona sizama hayi mamncane. Ukuza to watch kule competition okuyona ngibona post. Ubhala ukuthi Zama Mkhize, capital letter Z wazamambo, capital letter M Mkhize. Uthumele kwi SMS leyo njalo. Uthumele ku 33352. Usendela mangabe kangaki. Lobuza. Okay. Kabazi lami Thando wena kuyamele hearts ngiyabonga. This is a safe space. Bodla says I can't spoil now, but I'll bodla maybe next week. Bengicela ubheke yama kinenkinga engikhoreso ngizocheck inbox yakho nana. Hey gorgeous kid yasemuhle ngiyabonga. Mama kid yasemuhle ngiyabonga tade. Hi Mashibele, hi Shibele. Ezo's lips zokushaya. Sawona sizama zamuhle ngiyabonga Chom. Hi Zamata. Sawona sizama sabona.
nayo ubamkhulu kwakhe nami ngikwami ngithanda ukufa kodwa ngiyabonga. I see you guys. Ninjani niyaze campaign this coming Friday wezi nimaneza nibukile ibhesi zenu kwa kanjani umuhle kanje. Ngoyise nje serious asemba sabona hello ubuhle bakho zihamba ngiyabonga tshitshile country. Hi Mgo. I actually wanted to say I love you the way you okay. I actually wanted to say I love the way you sing and the resolution. Ngiyabonga mngani wami. Mama wazoza futhi Loras nge-12 December. No mama. Ngisekhaya. Kanjani? Manje ngamesejeni amanye angiphutha ngazokafunda but niyazi nani madoda yimo wenu ngiyanithanda. Ngigcina to 2019 2012 I was doing grade 9. Oh yes. Ngisasebona khona ngempela. So yes. Sizabamba ikhempe kavi noma ilava yakho kavi wamuhle. Sesilala Mgo. Njalo ngihlezi nisho kanje uma ngingena kule manje isikhathi. Today silala isikhathi sini. Today silala ngo-12 love. Ngesikhathi esiningi ngidinga ukulala ngiphumule ngicabange. Ngitshize. Hello my angel. I wish to come on Friday but I can't. Ngihlale kudeni. No problem sina sami. Ngwabunako ufise enhlizweni ngisho uzobunathi. Lokho kusho ukuthi uzobuzile kumina. Ngiyabonga kakhulu tati. Usibeke emkholweni. Hayi simdala zamamba. Uthanda thini? Ngiyanithanda nami sanibonani. Kubhuka kanjani kwi-camp? WhatsApp lena bekuposta ya Andisa Mkhize. Uzichaza ukuthi ungubani bose uyacela ukubhuka. Mofika kule number usho hi uthule. Mkhize from Umbumbulu. Cela ukubhuka ispace for ikhempa lonke. Uzokusizayo. Cela ukubona izipho zakho. Yes. Ngosi silinde enye lineup for or secret. Okay. Ngiko TikTok already. Chom. Kambo naye ngisho lo nto uzokama. Una kambe access ku Facebook am? Oh, ngicela ungene ku Facebook am upost le post lama post namhlanje. I think nawe izolo ngapostanga. Kushuthi uqala kumafika izolo nolungile Hlongwane. Masiza ku IQ nodadwabo kanye no ngicela ngipostela Chom. I'm going to post it up TikTok. I'm going to live. Please remind me. I'm going to live and post it like TikTok. I'm going to post it on my show. I'm actually hello. I'm going to post a content again. Some number fun. Tell us about it. So I'm going to go up and see. So share going to post message. I will definitely be okay. It's a tandwazam. Kulegan. So one of them help. And I'm not zama. A kid is kakan. Shy. Fagumbola pekinin. I'm not zama. I'm zamambo. Angenu za. Angenu mazet. Angenu zam. Uzamambo. Ane? Hi kid is kakan. How are you? I don't know. Yo. Unfortunately, I'm now going to talk to them. But ukhona uNicole ngicula abangani bami sawubona Mgo. Hi Nondombela sawubona my angel. Hey I'm Kizzy beautiful. You're enough and
You are what you think you are. Ngiyabonga mnganami. Amthembu. Sawubona siyizikhempi nozani madoda ngilindele. Ikhempi Cinema. Umuhle says thank you my darling. Yo. Ndiyenza wangiphethe wow, your nails ngiyabonga Dawi. Emngosawubona emgo Eloveza Nicole akene ngiye ngoNicole uyabheda. Siqabe namhlanje ekuseni so Nicole cishe ngamfaka Zisisanga sixobelele namhlanje. Nantamba masixabanile umeniseni isiphongo. Ngisho live. Ngisho. Ngafuna ngisuke la again mina. Sawubona sweetheart, hi darling. Sawubona umuntu kaJama, hello majama. Sawubona sizama ngikuthanda amagcwabelo model yami, thank you darling. Hi guys, hi. What does Zamambo mean? Zamambo means izintombi zamambo. Abambo abantu bakwaMkhize. Kushuthi ngelinye igama izintombi zabakhize noma zamakhize. Abanye bathi amakhize thina sithi abakhize. Izintombi zabakhize shuthi nangiyintombi zakwaMkhize njengozamambo. Ngozamambo zamakhize. Yes. So much Zamambo, hello darling. Nelsiwe Lima. Yeah. That's what my name means. Don't forget to SMS Zamambo Mkhize to 33352. Nge-10 lakho nje kuphela. Madoda sengancane ukuphonsa nje ungwesho la ukuthi niyojikjela ngiyazi angizele lokho namhlanje. Ngizele ukuzoba nani. I just want to talk to you guys. Mhlambe ngoNkulunkulu emuhle ngizolela kahle bese ngikhuluma nani. Kodwa ke seninganqanulela umngonji sibane nganono. Sengicela umlalela nje niyothumela ama SMS lapha. Nifike nithi Zamambo Mkhize 33352 usenda ku 33352. UZamambo mobhala ngisho esikoleni ngaphinde emuvi yozwa into eyicapital letter uzethi kuphela. KuMkhize into eyicapital letter uM kuphela waMkhize. Ushuthi ubhala kanjalo ukuthumele ku 33352. Noma ngabe kangake ke ngosinetha mangana. Ngiyama sibani mngani wami. Amakhize ngeke ngiphela jo. Ekhaya abakhize. We listen but we don't judge. Good. We don't judge. Abathi amakhize thina sithi abakhize ingajajani madoda. Ngeke phela silale into esho ku TikTok isike into eshiwo baba lomkhulu. Ngisho ngangiconvince uthini angizi ngikulalele. Methe ubaba abakhize. Methe umkhulu abakhize nje wesibiza abakhize sabakhize. Umuhle yezwa you dropped it. Ngiyabonga Nandi. Hello, hi aphiwe umuhle kodwa mama bakhize, thank you. I'm even waiting ukuthi lapha ngizobe ngiyomela amaXhosa ngigqoke iXhosa mvunulo. Woza mngani wami athandeka sweli, thank you. Hi Sithando Sami, hi Miss Soso. Umuhle ngo forever and thank you mngani wami. Hi Caba akaze ufike emamelweni lo December 2023 kaSimi no mngani wami. Angikhumbuli. Nkosi yami your manicure is giving. Ngiyabona mgo. Sabona Thobeka. Sengiqale into ngibizwa ngoThobeka ke manje. Ay. Igama lase igama lase Home Affairs lelo. Muhle ngiyabonga ushadile vele. This is my left hand side. Yeah, but the words injalo nje. Wazama muhle some thank you. Ungeqomani mama. Ngihambe ngiqomana mina. Mina. So nisiqomane mina. Angiyenze iqomyoluji. Zamambo Mkhize 33352 nale ikhala lesembo. Ikhala lesembo uNicole ngicela umfollow abangani bami.
kahle sengiculele uthi-ke uvotela noZambo Mkhize ku-33352 ayibo issue sawubona hello Mgo cela ucule unfortunately namhlanje anginawo ngisho umoya wokucula angigobi ngiyafokofa ngiyadiphatha ngifamba moyeni alikhe libi ungidinelwe yo mnganami udinatha ufuna ukucula ukuthi angazi mhlawumbe I don't know ngazomdinelweni kodwa ngigcina ngena WhatsApp thank you Lungelo ngegift mhlawumbe khona ishilo WhatsApp ngangayibona ngaphendula I don't know akazi ngena ngalama emojis just khona wrong engwenzile alikho libi my friend ibhoza ayikho sharp but sokuphendula isikhoko ukuphendula isikhoko sami cela nje ungidrophele isikhathi lesingakusasa Jom lesini sasithe lesini noma lehlanu 14 no Thursday for photo shoot here alikho libi it's Thursday cela ngishare isikhathi ku WhatsApp mfethu ngizokuphendula elethu ngiyabonga ama-gift mngani wami ngonjani ngicela ukwazile ukuyolungisa indaba yelocation yo lindela amasondo 3 not yet my love ingakho nje khona isakwazi isibuve singibele ngehemba but ke asikho lapha ngiyazi vele bayam-screen recordela oJomi bakhe ngithi khona isakwazi isibuvu recordani lapho bolokhozi ngizoniphindela manje khona isakwazi isibuvu esingibele ngehemba ngithini we babo khona ocela ngizazicela ngishembe manje ngamasejeni bangani bami angikwazi ukubona wonke ucelani are you okay hey Mkhize umuhle kakhulu Mkhize namhlanje ufuna sikushuthe wonke kade ngimtshela umuhle mbona zama ayi kahle msicefe Nduna for Friday do you have to RSVP yes love excuse me WhatsApp le number kuyiposta uzichaze ufike usilapha yasabona igama lami kuZambo Mkhize ngiqhamuka eMlazi noma eMbumbulo sho lapho makhona ngicela ukubook for i-camp kazwelonke zokusiza uzane ngathi kaTeam Red kephi lapho angikwazi kodwa masiningi invite boTshitsho awukham as uTshitsho noma kephi yona-ke bangani bami nginqende into nomhlolo everywhere you go uzongifica ngihlola nje ngu-MTN mina ngu-Vodacom kuyebo gogo ngisho ngathi siyahlolwa eMozambique ngizofika ngizohlolwa ngile ngane enganqeni nje ukuhlola mina namanje mina ngisho ngafuna umehlo wakuphi ngafike ngihlole nje lokufika ngikubingelele ekhimbini bese ngiyagoduka bangakamehlo qala before uzubigelele memangaka you can come Jom nithini ucula kamnandi ngizongijwayela kapha ngizomtshosha ngicula amandandula eduze kwami amashiwo leli sabona nkosana sabona Lungelo you're beautiful my role model ngiyabonga elethu sanibona ngenawo sanibona lokufika okay ngiyibonile if you've booked kumele uphinde ukhokhe for entrance no love iyodima lekhokhayo kahle i-entrance fee uyikhokhayo into edala ikhokhwe before i-camp is because sinesikalo esibekelwe sona
ukuthi akufanele siseqe sabantu okufanele beze campaign. So ingakho sitheke umuntu akabhukhi, mawubhukha khokha imali yakhe yokungena egate-ini because excuse me, omunye umuntu uzothi ngiyabhukha nami angakhokhi azivele ukuthi ayikho into ezomlahlekela yabo, sigcine sesiyinsini lapha sivayele ezinye iy'ngane kanti khona umuntu ongezi. So sithi-ke umuntu akabhukhi ngale mali ekufanele angene ngayo ukuze noma engezi kube ukhari wakhe lo shem kharamandiyo babayo singayingeni. Yeah, sengichazile. But u-R50 uwodwa, just one. Bese niphathimela ukuhlola i-campaign bandla. Ngangixhasi nomami. Ngosicela i-campaign siku mother of one. Konke ngihlanganisela yona. Bo mother of one. Team B. Mother of one, mother of two, mother of zero. Kodwa ngale nje ka Team B. Konke ngihlanganisela yona bangani bami. Abashadikazi kwani engale nje umngelo nitshitshi umuntu esimami konke ngihlanganisela yona bothumi and kubuke ngathi yahlangana. Meke yahlangana ngiyanikeza. Meke nayijabulela sizoyenza ibe annual. Meke nangiphoxa soyenza kanye siphume kuyona. Nithini? How much? R50. Someone somntana ngisanda voice yakho ngiyabonga nje. Hey, ngiyabonga ama-gift bangani bami balo amagama eniphanini ama-2K avela abhala ukuthi young bani afake nama-emoji awu-77 uthi uyazama ulufunda igama lesigama nje zamambo ngubani na ngisole kanjalo nguzambo Mkhize mina ngitshitshwi utshitshwi manje imali uyifaka WhatsApp le number kuyiposta ye-camp kazwelonke. Any poster noma ngabe iposter nomunye umculo engenabuso bami ye-camp kazwelonke. Kodwa leyo post uyithola kwi-profile yami. Ungayithanga ngimini ungayithembi kakhulu. Hambeke lapha kuma-poster yami ubheke iposter ene-camp kazwelonke khona nami ibhalo zansi. Ya Andisa Mkhize skinning. WhatsApp usho sicela ukubhukwa uzobe sekutshela umashumi wafaka phi cela ukukumema eshadini nami uzongicela ongimeme njomi ngivule elekitas namhlanje ha ukubeze mase bebona into engekho right weqabe lihle bathi ke engabe ngicofe phi namhlanje just now ucofa into right namhlanje ngene ngane ehlele eDurban CBD iphindawo eseduze ngahlala kuyona sizabo kuyaphuthuma angahlolwa ethimini yami because usedani phakathi bakhona abahlala khona abahlala ethimini yami iteam yami ihlolela eMlazi ka B section but for now savalile ukujoyina sojoyina ngoJanuary kabusha so singakade lapho ngoJanuary mawusaqala futhi nakhona ukuthi athina ama-poster kujoyina kiphi namba kanjani ngicela ungene kwi-account yami please ufake inamba yakho please mase mina ngizoyibhala phansi watch for mama sabona sithi hi nale khala la sebole nezinamba ama-bookings for i-camp kazwelonke luze i-camp yethu lana eMlazi mhla ka-13 imizamo yamajiji manje ngimemile bo love oh definitely come ngesirious zamambo wake waya kodwa eMelmot ngiyangidlule kuyona mangisuke ngiyangale endaweni zami kade ngidlula khona nje last week Friday ngiya emashobeni Royal Place amashwelele baby hello kukhona engifuna ukucela ngisize ngawo inbox mama hi zamambo mahle thank you hi ngabe ngithi ayikho into enje kodwa manje nansi ayinansi Nkosi yami indaba manje ngicela ukuhlala kanje hello this thing here sure
Hawu khona usiphovo weni namhlanje. Leso sombe. Sezama. When was the last time you saw Alwande? Which Alwande? Alwande wasekhaya? Ihlangene kweshene wenza. Ihlangene yoshiya nowenza. Seyoshiya nowenza. Ihlangene. Yes, mntasi yesiqhubeka. Ihlangene koshiyana ukwenza ngibheka anokwenza ayukwenza Okay, Nicole Qapanza. Open up us. sekoshiyana ukwenza ayukwenza ayukwenza ayashiyana ukwenza ayukwenza ayukwenza ayashiyana ukwenza Qhubeka. sidla ayukwenza ayukwenza ayashiyana ukwenza ayukwenza ayukwenza Suka. Ucula kakhulu mkhizi. ghost Uthi kususela mngani wami. Ngikuboni kahle my friend. kathi Yeah, shona. oshiyana ukwenza ayukwenza ayukwenza sekoshiyana ukwenza ayukwenza oshiyana sihlangene yoshiyana ukwenza sihlangene yoshiyana ukwenza Mkhizi iphi ngoma engiculayo oyithandayo? Ophuma endlini Awuyisho ngizomkhana. ophuma endlini okay bayasishaya phuma endlini phuma endlini besishaya phuma endlini bayasishaya phuma endlini Uziya awuzwani Uziya Ungeje. wena nje ubheka phaya Usicula kakhulu mkhizi ungeje lo Uziya. Hey guys, Don't ngikholweni lo. Ay guys. Sengihlekana manje mngani wami bakuhleka. akusala sisami superstar ekugcineni Bakuhleka my friend bakuhleka. And abanamkhawu khona uthe nje wafa insini. wena ne Hey phuma endlini. Niyabona ukuthi sebusuka ngikwazi ukucula. Icrash zanje lezi ngizizwa. nami yabo I like you smile when you sing. Yabona chom. Into engizoyismile Friday mase ngicula. Ho. Ngifuna ngobami bese ningibona ngishaya ismile nazi smile bese sizele la. Nasi. Cha muhle sesingabonga my friend.
welcome. Well, thank you, Mansuri. Goodness. Beautiful. Thank you, Mama. So, thank you. Now I have voted in Yebo. I am voting. Post corner lapaya. We provide them. Nails black. Unfortunately, come last sale. It's a shame. Asand? Uzwa phela ngambiza ngegama lakhe lokuhleka la. Usukele. Muhle dali, nethwini lakho siyabonga. Ngenze njani ngani? Wasemba, hello. Sezamambo. Hi. Sizobuya neZimbabwe uzovumisa ama-church bakithi. eZimbabwe aze ngiyiyo ngisukele. Hair black and lashes. Much hair black engayithenga khona noma ngi-installe khona. Most installation ngi-installe kumashasha. Usebenzele town ku-Russell opposite iLobis Beauty Hair Salon. Nama lashes kwenziwe uyi. Nawa. Sanibona. Pay we baba. We baba. Kana nduilabele nkomo hindabeni. Yamiyu kana nduilabele. Yamiyu kana. Yami baba. Yami baba. Yami kana ngizoyihlabela inkomo entabeni. Yami kana ngizoyihlabela. Yami Uthando lunamandla Awe. Vusa lo Tom azosiculela uthando lunamandla. Ngiphuza amaphilisi phela. Bukajo uthi Spongo. Hayi bo Spongo. Spongo. Come here. You see? What? Months. Bese Nicole. Ngiyaxolisa bangani bami. Hawu, niqonda ukuthini? Nizama ukuthini? Ngizonishaya. Nawo Spongo cula slim hlala. Le endlini yibafethu. We mama. So my friend uthando lunamandla. So bhekhazi nokhona ungabhimba. Yabona wena. Ngizoshaya ayitho. Angimthembe nami kade ngibhimbela la. Shona ndoda. Uthando lunamandla. Aluzozela phela. Ngiyamthanda umntando umuntu. Sishuthe leso sombe. Isombe somjolo ngiyamthanda umntando umuntu. Ngiphathe Sipho namhlanje. Ayi lento ecela unekhulu esangeni. Mngani wami
ngiyacela ukulahla sowela namhlanje ushaya uSunday khona abantu abamagosta abazobe becwala endlini ngizokubona kahle Monday wena vele uyapente mngani wami high five sure qabi yami Sipho ingoma ecilwa Sipho mina engiyithandayo ilethi awasesipho ngiyanthanda siyabonga ngingadla imali yamfana nawe hawe yeheni ngiyabonga tshitshilethu Siphongo ngoba kujabulela Siphongo ingoma yaSiphongo engiyithandayo mina ecilwa Siphongo wena mina because ngambona i-right for ivoice yakhe ilethi ungangithinti ngenhla kwedolo yabona ke lapho ke ngothi we Jomcosculana Siphonga kwazi phela ufika endlini uzohlala mahala nje ufuna ucula irent yakho ucula la endlini hayibo ngikuvusa usucule uzolala nje singalele thina shaya umucu lapha nangebheka ngizomshaya solidaba Ngenhla kwedolo khona into yami wema engibeke lowawa Ngenhla kwedolo khona into yami wema engibeke lowawa engibeke lowawa ngibeke lowawa ngenhla kwedolo khona into yami wema engibeke lowawa ngenhla kwedolo khona into yami wema engibeke lowawa ngibeke lowawa ngibeke lowawa yabo le ngoma le it's fine mhla ngenibizile ngasi ngihambe entombini ngiyavalelisa uSiphongele ngokufana yacula zakhali because wow mkhizi phuma bofu Shuthi mina ngingasebenzi lizwi la Siphongo awuvalelisi uzwile ke Siphongo Thoni ngizocula la Jomba mina ngingasebenzi voice la Siphongo uvalelisi ngizocula kavalelisi Shuthi ngeze shokuthi ivoice Siphongo hlezi sebenza ngibafako uthi kufake mngani wami request yeah Soba sizamamba ngiyafisa ukuba khona mhla 7 manje umama uthi uyasaba usingiyengedwa ngobani my darling base bekhona nje omkhulu uSiphongo impela siyami noma kungaduma liphezulu Siphongo usukunoma lo mpela sayo lana ngicela ukungena kehle ingane azokwazi ukuziphatha ingane azokwazi ukuyiphatha ayibona lokhuza singane nje siyiphethe cela ukuthi ayecamp uma ngingehlo azibalo abapathi ngeke khehla yaza ngibone hayibo ngiboni jiwe na ayibhobodla engakazalwa rest nje khehla ngangithinte ezakwazi ukuziphatha bakhona kodwa ubona molo
udlala ingoma. Right. Ngomshaya manje. Ngeke ingoma yakhe kuqala. Mhlawumbe ngoba ukuthe ngiyephuzu. Akaveli iside lethu. Right. Right. Wakhona kodwa engasuka nabo ngafa. Ngiza yake oba lawo. Awungeza yomxhosa ngesizingane eziziphethe kahle. Ngiyabanga Mpomi. Cha mhla 7 ngiza ngedwa ngisuka eGoli kodwa eCamp angikeji. Ngiyabanga mngani wami bakhona abangani bami bazobe seGoli shame. Batshela ukuthi uzobe ubapha ama-tickets awu-50 for amatshebelele. Nangu umphathi ethi ecampini kazwelonke ngiyonipha ama-tickets awu-50 for amatshebelele festival next year. Ngiyangazika nginazithembise ngekho mina. When are you coming to Davidson? Ngizoza. Cela ukubuza nizangane ukuthi nizwane kahle kanje noma ngikhule ingane so sweet. Angazi ukuthi uNkulunkulu esidalele nje sihlangane ama-church ayezwe ecamp. No darling kuza ama-chi ombinto vagina va. Ngicela ama-role model. Ngicela nganzama ukhona namhlanje exolisa. Uzocula isiphongo. Ngiyala namhlanje. Tommy. Just isiphongo cula mayikhala uma. Spongo. So when I say some, I want to tell you that you're more than thank you, Tommy. Yeah, but so when I say so. Suye kunzi ayiloma muma ye kaluma haikala kaluma loa suye kunzi ayuento buzunga mtintuma haikala suye kunzi mngani wami house phongo ngavuma ndoda abafuna ukubhayizisa le voice akungayidingi so ubile sobona sizamamba yongazi ngajabula ukubona live yakho. Ngiyabonga mngani wami bani unathi kasisa favorite song yami Siphongo kenzani ebusuku Friday nama follow Siphongo ufake lapha DP yakho capital letter S no H egcine. Oh ana follow Siphongo handle yakhe uSiphongo capital letter S wasiphongo eqaleni na capital letter H wasiphongo egcineni. Khona ke bafuwa ngonjani mawehle eTexan esuke eDan ehole isedosi iyabonakala ngengidokeni ngikuduze sami ngihamba ngomemolo ngihamba ngomemolo ngingakubonanga buze uncane noSiphongo ngangifuna ukuhlala Chepesi uthi ntombi uvusela umamkhulu njalo mama
awuvungibosisa sesiphiwe umculweni sathina khona ngiyabonga ngicela ungifake ephikhle. Hello sizamambo ave ngikuthanda sisi kusukela siqalo prayo Himpi malume sibulawa nguwe. Namuziphongo niyamuza Siphongo. Sibulawa nguwe. Aw himpi malume sibulawa nguwe. Aw himpi malume sibulawa nguwe. Himpi malume sibulawa nguwe. Ukube ukhona ubusuku ngabe ngiyasunga nje ngigqibela isitep sala. Yo. Ingane zami soyizenzani wemama? Embe. Ayiwe malume ngilamlele. Malume ngilamlele sibulawa nguwe. Malume ngilamlele himpi malume ngiyacela malume sibulawa nguwe. Thula mntanami sengikho, thula mntanami sengikho, sengikho, thula mntanami thula mntanami sengikhona, sengikhona, sengikhona. Yesikaza kusho Siphongo. Abo mosonja mgo. Ngibese kugqibela ngihake cabuza Siphongweni ngihambe. Ezikazamambo sezikhona. Ezikazamambo sezikhona. Ngicela ungiculele favorite song yakho ye-gospel. Yomlazi gospel choir. Oh, Nkosi namandla. Ngiyabonga Jesu. Hey. Ngasukeli. Kontenzo nomvela phayana. Shembe. Wami. Inke ngihle namabhimbi la ngiyabanza wabhekhe lapha. Ngakho ngenzele kona. Babhedeni la babhekha la endlini. Yamuza uNicole. Nicole. Sorry. Hayi le ngoma yaqedwa yenza hayi le. Sezwana. Jwele kabi lakutshela. Khona sibaba Mkhize asakhuzeni. Akasakhuzeki. Baba Mkhize lalela. Ubaba Mkhize akasakhuzeki. Yewe baba Mkhize lalela. Ubaba Mkhize akasakhuzeki. Hola molendona. Heyo la molendo.
Baba umkhiselalela yola mulinduna. Ah, he yola mulinduna. Ngicela ngome le ngoma edume kakhulu last year angadla silebe ekudumeni. Amkhize phela uthi yes I'm good. Bangahamba bonke empilweni yami kulungile, kodwa uma ukhona wena Jesu, oh konke kufeziwe. Wenzani khona? Unekhona usayistophi la. Ngiyambona. Sawubona. Hello. Sawubona, sicela ngifollow phela nami komuntu. Alright. Mashiwelele. Umthwalo wami, umthwalo wami uyangisinda. Shiweleza nawe. Talibaya ngebona izulu. Ayekele celu yeba bayeke ngeke balibone izulu. Kanti yini lo thula umuntu abantu angeni million mina. Thula mntana sengikhona, awusengikhona, sengikhona. Alusigcwele nabe sishaya. Ophuma nendlini, ophuma nendlini. Yena ampabe sishaya. Anphume nendlini, yeba yasishaya. Phuma nendlini, ophuma nendlini. Yena mpabe sishaya, ambabe sishaya. Ithini? Uthi ushi. Ushi. Wesem. Ngivele ngimos forever intombi ke lapho.
for living into me up. Thank you, Chani. Crash my grand. Puna. Again. Give this age. Lord. I don't want to talk. I'm going to stop and say, string up this time. Abafana zinamangalizinja kusho mina ngingazi awufuna benenhliziyo inhle kanje Thumi mana funa benenhliziyo inhle Benenhliziyo ezinhle. Yep. Ngaba sithando wanazo Umuqonda norangi kharakho lo vele ngasifakisi lapha yibo Wena mfana Ekuzama amahora lapha Lilika yisi Ngiyabonga mngani wami Elika moya Yithi shwele Nkosi yami Ayiwe Yeye makamena matatu Ilayise Nelendodana Yesithi shwele Nkosi yami Awe Ekempini Ebuchama siyaphela bojo Sibonga ngamnika i-charger wangafuna uku-charger okay. Lela khandela usi-type ne-charger usi-type i-keyboard usi-type kanjani manje uthando lamazulu Thank you Bonge Mina ngathandaza Ngifuna umntu lapho senge akulungi laba ngani bami hey uyabona lolu thando ibuchacha iPad yami okay hola mazu sandwa sami umphethe kahle lavo Kwaze kamnandi Zulu Mina ke ngathandaza ngifuna umuntu njengawe uyabona lolu thando akapimbo nekholi yebula ayiphimbule ngane uNkulunkulu amangazi futhi bani bang lontuza umuntu obanga isidalwa ne uyavuma naye uyavuma nisingibanga kabi ingakho ucula nje bangani mami ngiyanthanda Toodles sobonana
tonight because by namhlanje sekuyi namhlanje sikhonzona namhlanje sobana namadoda ungithanda nje yebo Nkosi yami enhlitiyweni gcine kwayo thanda ngenhlitiyo yami yonke inhlitiyo yami ishaya